baba wethu othembekile ngomsa wakho namhlanje kuseni nge-19 zika-October 2025 ukuzokhonza ukuzohlanganyela njalo kuleli bandla Nkosi yami ongikhethele lona ongikhethele lona anda Dr. MJ Mavundla. Ngibone okukhulu kulesi sikhathi ngihlanganyela kulesi sikhathi ngihlanganyela phakathi kwaleli bandla Nkosi yami. Ngibone ukuphulukiswa, ngibone ukusindiswa kwami ukuthi Nkosi yami kunama benefits angangani ngoba nase family yami konke kwenzekile Nkosi yami, kunokuthula phakathi kwensizi, nginokuthula ngoba ngidliswa njalo izwi lakho elingamandla ami, izwi lakho Nkosi yami elingiphulukisayo, elingihambisa baba ngobungcwele, ngiyeke okubi ngenze okuhle. Baba ngibonga futhi Nkosi yami ngomgcotshwa wakho omisile kuleli bandla, kule ministry akiyo for 27 years. Nama ngishiyekanga Nkosi yami, ngangena ngaedela kwaba yi27 years ungangishiyanga. Baba ngibonga khulukhulu umusa weNkosi yami uJesu Kristo, uthando lukaBaba uNkulunkulu, ubudlelwano bukaMoya oNgcwele mabuphinde buhlale phezu kwami naphezu kwebandla, silalelane singalwi Nkosi yami ngoba nguwe wedwa umsindisi, nguwe wedwa indlela neqiniso nokuphila okuphakade. Ngehlela ngenzansi baba ngithi thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus for saving my life. Kade ngisebumnyameni manje ngisekukhanyeni, ngingukhanya kwezwe, ngingusawoti womhlaba, ngikhanyisa ngize ngikhanyise phakathi emgodini okufa kubonakala ukukhanya nobubele bakho. In Jesus mighty name I thank you Father Lord, I thank you ngokungcina up to 1 and 2 kule nhlangano enkulukazi engiqala ukuyibona, lenhlangano ye-celebration ye-anniversary ye-27 years. Angisalanga, ngibonga ukuthi angisalanga, nami ngenile njengomntwana wakho ophinde wazalwa kabusha, kungengambewu ephelayo kepha ngembewu engapheliyo izwi lakho Nkosi yami. Ngakho-ke baba ngiyabonga, ngiyazibongela impela ukuthi ngikhona namhlanje phakathi kwebandla lasehamba vangeli under MJ Mavundla. Thank you Lord. Ngibonga uNkulunkulu kakhulu ngehamba vangeli. Mina ngihlangane nehamba vangeli ngisesemncane kakhulu, ngingena usonto skole, ngifunda okuningi kubothisha bala ehamba vangeli. Bangifundisa ngevangeli, bangifundisa ukuthi umuntu omusha uhamba kanjani nevangeli. Kakhulu engikubonile ukuthi ihamba vangeli kakhulu isezwini likaNkulunkulu, ukuthi sihamba ngalo futhi siphila ngalo. Kunengi futhi okushintshile empilweni yami ngiza la ihamba vangeli, ngabona ukuthi ngempela ezweni impilo ayikho. Ngabona ngempela ukuthi mangiphila ngaphandle ngizolimala. Ngangena ubaba siyintombi asiyala asifundisa especially ngama Saturdays. Ngibonga uNkulunkulu ngoba nasendlini ubaba uhlalasho athi levangeli leli liyaphila futhi nasekhaya. Ngilibonile ihamba vangeli ngifundisa ngomkhuleko, ingifundisa futhi nokuthi mangisekhaya izwi libaluleke kakhulu, nasemsebenzini futhi izwi liyaphila. Ngabona futhi nokuthi ngempela siyabazalwane siyadinga ukuba nebandla elinjeni.
Empilweni yami ngibonile futhi nasesikoleni mangifika e-university ubaba izwi lakhe lahlala futhi ngiwumuntu omusha. Ngakho si-celebrate le 27 years kakhulu sibonga imfundiso esihamba ngazo. Sibonga imfundiso esihleli kuzo. Ngathi uNkulunkulu angaqhubeka asebenzise izwi lakhe ukushintsha impilo zabantu abasha. Ihamba vangeli ngempela ngalo izwi likaNkulunkulu. Ngiyibonile futhi kweyami impilo, ngiyibonile ingishintsha futhi ngumuntu omusha. Ngiyabonga. Ngiyabingelela egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngiyambonga uNkulunkulu. NginguThofo mina igama ngokwaXulu. Ngihambe nale ministry isikhathi eside bazalwane. Njengoba sibala u27 years sikule ministry uNkulunkulu esizile ehamba nathi. Angaze ngimbone uNkulunkulu ngempela esiphoxa. Angaze ngimbone uNkulunkulu esiphoxa, angaze ngimbone uNkulunkulu esiyekele endleleni bazalwane. Ngempela simbonile uNkulunkulu esilwela ngisho izimpi ephuma nathi izimpi. Hey, angazi ngabala ngithini. uNkulunkulu wethu uthembekile bazalwane. So njengoba sibala u27 years uNkulunkulu ehamba nathi kakade ngempela akave thembekile uNkulunkulu wethu. Ngakho ke sizonimema bandla likaNkulunkulu, sizonimema umphakathi waseGauteng, siyanimema KZN, siyanimema Eastern Cape, kuyo yonke ama countries nje esike sawanyathela nendawo esike sayinyathela oDuduzo, Soweto, yonke indawo, Thema, Tsakane, siyanimema. Wozani kulo 27 years celebration bazalwane, ngoba ngempela sobe sibuka uNkulunkulu nohambo lwethu lonke ehamba nathi uNkulunkulu ngokwethembeka, esibambe ngesandla bazalwane. Yebo bezikhona izimbi, ngeke ngasho last week ngithi mina bekungelula kodwa uNkulunkulu wabonakala ethembeka endleleni yethu ukuhamba nathi. Ngakho ke siyanimema umphakathi wonke, ezintombi, izinsizwa, bomama, bobaba, bomkhulu, bogogo, wozani zohlanganyela nathi kule nkonzo. uNkulunkulu ethembekile, simbuke ubuhle bakhe, simbuke silwela, simbuke hamba nathi. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga. Siyabingelela kubangcwele bonke nase South Africa yonke. Sibonga leli thuba uJehova siphe lona lokuthi namhlanje sizothi Nkosi siyabonga iminyaka u27 years sikule ministry. uJehova esithwele kakhulu ngendlela sithwale ngayo. Kuningi asidlulise kukho, kuningi esikubonela uNkulunkulu esenzela khona. Ngakho sizokhuluma nje nebandla lonke, sikhulume nezingceku zeNkosi ukuthi u1 and 2 lo esimemezelayo sizocela ukuthi sihlanganyele kanye nathi, nihlangane nathi sizo celebrate lezi zinsuku zokubonga uNkulunkulu. Sibiza amalokali, sicela izingceku zeNkosi, sibiza na wonke nje umphakathi size kule ndawo sizohlanganyela nathi, ngoba kuhle ukubonga. Ubonga uNkulunkulu usaphila, ungaze ufikelwe isikhathi sokuthi abantu bakhombe bathi njalo wasizwa uNkulunkulu. Ngakho siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Kumnyama kukhanya, uyena osikhole kwazikwala. Ngakho sibonge kakhulu bazalwane. Siyathanda ukudlulisa leli thuba nokubonga kakhulu kubazalwane nebandla lonke elisithwale ngeinsuku ezinzima ukuthi kube nathi kuze kube manje. Ngakho siyabonga kakhulu nalabazalwane nje abazile bezosinikeza lumsakazo wabo kamabona kude. Sibonga kakhulu, baqhubeke njalo
ngakho inkosi nibusise nenzele ubuhle begama lakhe. Amen. Siyabonga bazalwane ukuthi phakathi ka1 and 2 silindele la ingceku zenkosi zonke ikhona eyiningi esambe nazo uhambo olude. Siyamkhola uNkulunkulu uyosiza kakhulu. Nangesikhathi sabaculi sinosisi uThabile sobe sinaye la buye eSwatini, sibe nobaba eShongwe uzobe nathi la, uzobe ebuya eSwatini naye, nabaningi kabala kuyilokali nabanye abaculi base South Africa siyobe sizo celebrate nabo la. Kube kumnandi kakhulu, ngakho ungayibambezeli ukuthi uyothola ubufakazi obusha, uthole nokuthi uNkulunkulu uyabekezelelwa. Noma ngabe isimo sinjani uNkulunkulu uyabekezelelwa. Ngakho sicela lonke ibandla, sicela ingceku zenkosi zonke siphelelise la sibe khona kusukela ngo8 ekseni kuyoze kushonelanga. Inkosi ke ibe nani. Amen. Njobe sasho la ubaba u27 years ubenzima. Hlangana nezinto ezibhlungu ezinzima kuningi esingakubala. Uyabona ukuwelwe ithende, uvukelwe umsebenzi la ukhona, ufakwe ejele uyoma phambi kwamajaji. Kodwa uJehova wamanathi isizathu singekho. Ufikelwe naye la uvukelwa khona umasipala wendawo mawufika. Kodwa uJehova wamanathi kuze kube manje. Ngakho simele ukubonga, simele ukumbonga uNkulunkulu ukuthi kukho konke uJehova benathi. Ngakho siyabonga kakhulu ukuthi kuzo zonke lezi zigigaba esibhekane nazo usibakade usithwalile. Asinakho okuningi okushi esingakusho ngaphandle ukuthi uNkulunkulu usithwalile njengokusho kwezwi lakhe athi noza niguge nginithwele. Nangempela ke lasithwala. Inkosi ke inibusise. Amen.